ngibingelela abathandi bomculo, ngibingelela uphindile kaButhelezi oqhamela endaweni yase-Vryheid esigabeni saseNyangeni. Bengizonithulela icwecwe lami elisha lokuqala lakule ndima ye-gospel maskandi. Isihloko sakhona sithi isigwebo sentambo. Isigwebo sentambo kahle kahle ngiyakhuza kulawa abantu abenza ububi, ukulawa kwey'ngane, ukulawa kwabantu besifazane. Bese ngithanda ngidlulisa ukubonga Ubuhle Music Production nokuqhakamisa ikhono lami nokuqhakambisa emphakathini. Ngiyabonga kakhulu. Odinga i-CD yami engayithola engakontakta lezi namba ekhona esikrinini zikhona. Siyanibingelela abathandi bomculo egameni likaPhindile Buthelezi ngaphansi kwekhampani Ubuhle Music. Nayi album kaPhindile Buthelezi ningayithokozela kakhulu. Iphethe ingoma ezifana noqobo. Into engiyithandayo ke lapha iqwashisa kakhulu lapha kubantu abasesebasha. Siyazi nathi indlela idakamizwe ingene ngayo eSouth Africa. Besithi engathi ugovernment ubengake asilekelele bakithi. Ziningi iphiwo ezifayo ngedakamizwe. Ngiphinde ngibuyele lapha abathanda bomculo ngingezwe ukwanda kakhulu. Ngiye lapha engomeni ethi isigwebo sentambo. Sinenkinga eSouth Africa. Ngendlela izinto ezenzeka ngakhona, ukubulawa kwey'ngane nabantu besifazane, lapha sixwayisa amadoda ukuthi madoda yekelani ukubulala iy'ngane, yekelani ukuhlukumeza abantu besifazane. So ngale ngoma sithi government ngenelela ngoba sithi isigwebo sentambo nje sisicabanga ukuthi isigwebo sentambo yiso sesingasisiza ngoba ngendlela okwenzeka ngakhona lezi zinto siyibona mihla namalanga. Ngiyabonga. Iqembu likaPhindile Buthelezi besicela ukuthi nisixhase.